Lesgezi indaba ze1KZNTV ifundela usamukeliso kaNqulunga angikumingelele imbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Neyezimoto yothe Isilo samabandla lubhekwe ngabomvu Lokuchibiyela eMgungundlovana kanti kiSentral kuyokuphuthula imigwaqo omkhulu. Inkampani ekhiqiza izimoto iHalfway seyothe Isilo samabandla Umisuzulu kazolithini ngamaguqa amane njengoba ke izikhulu zayo zibambeke umhlangano ovalelekile nongangezwe lakhe esigodleni kwakhangela amankengane kwaNongoma enyakathoni likaMthaniya. Le nkampani ke kuvela ukuthi ke izokhulekela ukutshala izimali esifundazweni iKwaZulu-Natal. Uthele izithelo ezinhle umhlangano weSilo samabandla kanye nenkampani ezehlukene ebezizokotha Isilo esigodlweni kwakhangela amankengane kwaNongoma enyakathoni likaMthaniya. Ongangezwe lakhe udelule ukuthi ke ukuhlongozwa kokwakhiwa kwemayini yasophongolo angeke kuvule nje amathuba omsebenzi kuphela kepha kuzothuthukisa nendawo yasophongolo namaphethelo. Silungisela ukwakha imayini. Ngiyayithanda ke indaba yemayini ngoba hayi ngokuthi mhlambe ivula amathuba omsebenzi kuphela, cha, imayini yakha imiphakathi, yakha ukuthi leyo miphakathi ithuthuke, imiphakathi kwakhiwe ama-crash, izibhedlela kanjalo imayini izakhele yona ngaphandle kokuba ngihlezi ngigcizelela, ngaphandle kokuba sibheke uhulumeni emehlweni ukuthi cha uyena uzifakela itiyela kuphi kanjalo. Ngiyazi ukuthi ngokwesilungu indawo yasophongolo ngasho ngithi i-underdeveloped, ngokuthi miningi imigwaqo eyi-gravel la kuhamba khona iy'nqola zenu enifisayo ukuthi kube khona itiyela. Indlulamithi edla kwezindi ihlahla ibe isinxuso soseshini osophongolo wamatekisi nawo buzokotha Isilo ukuba usebenzisane nabelungu basophongolo abazinze khona. Nanokuthi nje ubudlelwane phakathi kwamabhono nani ngiyafisa ukuthi buqiniswe, kuzosiza sonke inqubekela phambili. Ngalamazwi ngithi ngiyanemukela usekhaya uhlobo ebeninabo nomdlombane, nami ngiyafisa ukuba maqhubeke. Ngiyazi ukuthi ngokweminyaka ngibadala kimina, kodwa ngokwesigaba sesihlalo engihlezi kusona ngingasho ngithi njengobaba wenu ngikhona la engidinga khona, uma khona la nidinga ukuthi sibambisane khona sibambisane. Ngithokoza kakhulu. Okhulumela inkampani iHalfway usicelo Nyandeni uthi ke ukuba kuthokozisile ukwakha kwabo ubudlelwano neSilo njengoba bebezozethula kongangezwe lakhe. Kakhulu esikwenza nje namhlanje it's just relationship building, ukuthi sazane ubayede azi ukuthi singobani futhi yini le esiyenzayo ezweni. Uzokhumbula ukuthi phambilini sike saphumela ngaphandle saxhasa ubaba uAyanda Msweli weAyanda Msweli Foundation kuzinto azenzela umphakathi wakithi ohlwempu ukuthi akwazi ukwakhela abantu izindlu, the GBV cases, ama accident, imigwaqo. So ubaba Ayanda udlala enkulu indima la eLokhuzaneni kakhulukazi kwiprovince yethu kwaZulu. So ke Isilo besisho ukuthi siyayibona lemsebenzi kaAyanda kodwa besingazi ukuthi thina that are behind isupport kababa Ayanda kanye noNgizwe njengoba nje wazi ukuthi uyinxusa lethu ushayela iJSE. So yonke imisebenzi yethu namhlanje besizoyithula kubayede ukuthi bayede sikhona, and then ke sibe namanye ama engagements engengikwazi ukuthi mhlambe ke nginibekele njengamanje ngoba they still ongoing. Sakhuluma nobayede kanye nethimba lakhe. Kanti okhulumela indlunkulu kaZulu umntwana weAfrika uthi imbube ezimisele kakhulu ukuthuthukisa umnotho wakuleli nokuyisona sizathu sokwemukela lezi ihambeli. So imbube yomhlaba icommitted kakhulu ukuthi umnotho walelizwe ukhule futhi ibambele ekutheni kube khona ukuxhumana okuhle nomphakathi. Kubalekile ukuthi know your customer, ukuthi bonke laba bantu bazozazisa esilweni Isilo somhlaba ukuthi bakhona nokuthi yini abayenzela emphakathi yayo. Isilo usuku nosuku alikhe lamahala, imbubi iyasebenza. There's been rumors ukuthi Isilo asisebenzi, asitholakala sizikwakhangela. Ngicabanga ukuthi nonke niyabona ukuthi sikwakhangela imbubi bivalele for over 6 hours isebenza.
akukho okudlula lokho asikisile sisebenza ekudlula lesi emhlabeni. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Myeni kwaNongoma. Ibhekwe ngabomvu imiphumela yokhetho lokuchibiyela kuwa2 eMatimatolo ngaphansi kwamasipala uMboti njengoba ke amaqembu ezepolitiki ehlukene efuna ke ukuyinqoba namhlanje amaqembu ezepolitiki abephansi phezulu eqoqozela umphakathi ukuthi uyovota lolu khetho lokuchibiyela luza ngemuva kokudlula emhlabeni kwekhansela leANC. Akwazi ukuthi yozala nkomoni kukhetho lokuchibiyela kuwa2 eMatimatolo njengoba iIFP, ANC kanye neABC bezibona beyinqoba bonke. Ngaphambilini lo wadi beyiphethwe iNC ngeshwa owabe ikhansela wadlula emhlabeni. Iphini likasihlalo ANC KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane uthe kukhona okwenziwa iqembu leFP okuphambene nomthetho abakusolile kwisiteshi sokuvota iBusana High School. Already lana sekujikiswe abantu abawu60 okubonakalayo ukuthi akubona abantu bendawo and abantu bendawo mabebabuza ukuthi bahlalaphi abayazi indawo. So siyibhekile ke lento yawo ngoba sesibonile ukuthi iyona ndlela abawina ngayo ama-by election. Ingakho behluleke emandeni ngoba sababamba nakhona sabamba amakhumi engaphezulu ka4 beletha abantu. So lana sekuthola u60 kulesikhungo kuphela ngisho kuzinye izikhungo. Usimelane uthe abantu baveze ukuthi basakholelwa kwiANC. Iwadi lelu ANC ubuvele ulisebenza and abantu bendawo bakholelwa ekutheni uANC yona organization engakwazi ukuthi balethele intuthuko. Ingakho ke nathi sithi cha kufanele ukuthi silwele sifanele ukuthi sifake i-public representative yeANC so that amathemba abantu angashabalali. Asibhekile kakhulu ukuthi uma ngabe sesilwinile iwadi umasipala sizothola yini noma sizongawutholi. Uma suthonile kuyoba ibonus ngoba phela umsebenzi wethu vele ikona ukuthuthukisa umphakathi but esikubhekile manje ukuthi abantu bendawo bafuna uANC uwine. Mengameli weABC uPG Mavundla uthe imphumela angeke ukuvimbe okusezithebeni zabo. Asithi iABC mangabe winile kule wadi kuzochaza ukuthi iABC isinamakhansela awu8 emvote esuka kwawu7. iANC mayihluliwe kuzochaza ukuthi izohlala inamakhansela awu8. Bese kuthi iIFP uma ingawinanga akwenza imehluko kodwa ke mayiwinile kuzochaza ukuthi izobe sinamakhansela ayi14. Kodwa ke masibheka isimo njoba sinjalo ngoba udouble cool ngicathu ubhekona ukuthi kuzokwenzakalani ngokuphathwa komvoti. Cha ukuphathwa komvoti kuzoba phakathi kweANC neABC noma ngabe kwenzakalani kulolu khetho. Kanti nobhala jikelele weIFP umfanje Mbango uthe bazakhele igama elihle emphakathini wabe esezichitha izinsolo zokuthi kukhona okuphambene nomthetho abakwenzile. Siyaziwa sine track record thina njengeqembu lenkatha asikhulumi ngezinto esizilanda emoyeni, sikhuluma ngezinto eziphathekayo esizenzayo nalapho siphethe khona. Bonke abantu bajabule, akukho ngisho ama-protest nakuyona le wadi siyezwa inkinga eningi nenkulu ekhungetha abantu bala ward 2. Inkinga yamanzi, inkinga kagesi nentsha engakaxosha amathuba omsebenzi. Njengeqembu lenkatha ke msakazi siyathembisa ukuthi uma siphumelela kule wadi ngakho sizokwenza konke lokhu esikuzwile ngesikhathi sikhankasa kule ndawo. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngiseMatimatolo. Inhlangano ebhekele zemigwaqo kuleli Sanral ithi-ke izibekele ukuthi-ke ziphele ngonyaka u-2029 inhlelo zayo zokuthuthukisa imigwaqo emikhulu N2 no-N3 okumanje-ke sekuqaliwe ngokuhlukana kwezigaba. Le nhlangano kesho lokhu ngesikhathi-ke ihlola ukuqhubeka komsebenzi emgwaqweni N2 ohlanganisa ilokishi lakwaMashu noMdloti. Sisimabuyi siyabonga ngesikhathi sakho sila emgwaqeni uN2 okuwona uhlanganisa ilokishi lakaMashu kanye noMdloti. Abanye abantu abaningi kakhulukazi abashayeli bemoto abahlezi bedidekile ukuthi ingabe kwenzakalani ngaso sonke isikhathi sihlezi sisithola kunesiminyaminya kulomgwaqo. Mhlawumbe ungakusilandise nje kwenzakalani kulesimo somgwaqo. Okay. Kulomgwaqo lo N2 uSanral has decided to upgrade umgwaqo. Lokho kuchaza ukuthi ke umgwaqo uzobe uneja ama lanes uzoqala kuLovu River uziyofika eMdloti. Le section enibonayo esekuyiyona yakhiwaya iyona yokuqala esiqala iconstruction but akhona amanye ama sections azoba khona futhi azoqala ukusukela njengoba ngichaza nje kuMdloti kuze kuyofika eLovu. Kuyisikhathi esingakanani uqaliwe nokuthi nibekele ukuthi uphele emva kwesikhathi esingakanani njengoba uthi khona namanye ama projects asezayo? I-section yonke le esi-upgradeayo kusuka eLovu kuze kufike eMdloti
izophela ngabo 2029 kodwa kule section esesiqale kuyona izophela ngo-2026. Kunyaka odlule sibhekane nemigwaqo eminingi ethola ukuthi bihlukana phakathi kuwa nama-bridge ngenxa yekhukhula bekade zikhona. Senima maphi ney'nhlelo zokulungisa kuleyo mgwaqo leyo nokuthi kumuntu wasemphakathini kuye ukuthi bangabe nibika inkinga yomgwaqo uthola ukuthi omunye mhlawumbe ngokamasipala uyasho ukuthi lowo mgwaqo awukho ngaphansi kwethu ngaphansi kukahulumeni. Ihlukaniseka kanjani imigwaqo kanjalo? Imigwaqo thina njengo-SANRAL si-responsible for ama-national roads. So iyona lonke lemigwaqo ibona kuthiwa o-N1, o-N2, o-N3. Ebese kuba khona imigwaqo efola under u-KZN.DOT. Yona isikhathi esiningi uyibone ngokuthi mhlambe ibe main road noma u-R road noma u-P road. Bese kuba khona imigwaqo efola under umasipala, ikakhulukazi leyo migwaqo inikwa amagama. Uyizwe kuthiwa iGugu road kanjalo. Thina ke njengoba ngichazile as uSANRAL si responsible for national road. In terms of ama-floods, uSANRAL uke wasiza i-KZN.DOT neTheku just uku-inspector ukuthi umonakalo wama-floods ube ngakanani. In terms of u-N2 and u-N3 ngendlela wa-affecteka ngawo ama-floods sesikwazile ukuthi si-appoint ama-contractors okuyiwona njengamanje alungisayo. Sizimisela ukuthi ngeke uzoshaya uDisemba wonke lo monakalo owenzeka ungalungisekanga. Ngokwezimali kule migwaqo le ibilade ilinyazwe yikhukhula engabe kuzonidla malini plus nale esikuyona njengamanje nakho kuyimalini ukwenziwa kwawo lo mgwaqo lo? U-N2 N3 upgrade we estimate ukuthi kuzoba u-40 billion in total uku-upgrade. In terms of ama-floods again imali iqhamuka kaSANRAL ukulungisa wona leyo mgwaqo. Sine budget under i-maintenance, sine budget under i-upgrade as well. I-estimate yakhona ingafika ko-200 million. Okay, sabanga kakhulu ngesikhathi sakho sesimaboy. Ngiyabonga nami. Okay. Mabuyi Mhlanga bekade sikhulumisana naye ongomunye wabaphathi kakhulukazi kuona lama project okulungiswa komgwaqo oku N2 N3 khona la esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba eqhamuka kaSANRAL. Uyachaza ukuthi ezinye zezinto kakhulukazi nalemgwaqo le ebilemali kakhulu ngesikhathi zesikhukhula kuyothi kuphela noma kushaya isikhathi saDisemba iyobe sikwazi ukuthi ilungiseke. uTebogo Sibisi iseThekwini. Asike sithishelele ey'tolo sokuyasiqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele indaba ze1KZNTV nazi-ke sithi zona ihamba phambili. Neyezimoto yothe Isilo samabandla lubhekwe ngabomvu Lokuchibiyela eMgungundlovana kanti iSANRAL kuyokuphuthula imigwaqo omkhulu. Kuchonywe uphaphele gwalagwala abafundi abangama32 abatheseke iziqu ngemuva kokucijela amakhono okulungisa omakhalekhukhwini. Phakathi kwalabafundi bekukhona laba abavela emakhaya anganyelwe izingane abebekade bezigqila zezidakamizwa kanjalo ke nasemakhaya angathathe entweni. uSilondile Ngiba ongomunye abatheswe iziqu uthi kokuvela emndenini ohlwempu kwenze kwabanzima ukuba ke aqhubeke nesifundo zakhe kepha ke njengoba esehlome ngaleli khono lokhu kuzomsiza axoshe ikati eziko aphinde ke ulwazi kwenye intsha lomcimbi ke bubanjele eThekwini. Njengendlela yokunqanda intsha engasebenzi ukuba ize ibandakanye nezenzo ezingalungile kanye ke nokudala amathuba omsebenzi, umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni usungule uhlelo lokucija amakhono intsha evela ke emalokishini kanye nasey'ndaweni zasemakhaya okulungisa omakhalekhukhwini. Angiphuma ekhaya eLirish, ngifuma ekhaya eNhlwempu, ngangena kule programu and bengena nje ngingena ama skills ngingakwazi ukwenza lutho. Kumanje sengiyakwazi ukukhanda iselfone, ngiyakwazi ukushintsha amafoni, ngiyakwazi ukukhandisa into ebingavamisile kubantu besifazane. So leli thuba leli balulule basenzela thina njengabantu besifazane nentsha yesifazane ukuthi awekho amakhono esingesiwathole. Ukuthi umuntu wesifazane akusho ukuthi angekwazi ukuthola ama skills, angekwazi ukufunda ukukhanda amafoni, ungenza nanoma yini ongakwazi ukuyenza uma umuntu wesifazane. Mfethu ama-program afana nalawa sakungathi mfethu bengangawagcinisa kuphela endaweni eyisema-CBD. Kungathi bengawathatha
bewayise le deep down le khona ekuhlaleni la khona abantu bakithi abasha who are facing the daily challenges unemployment ne poverty mfethu ama program afana nalawo mfethu ayalekelela kakhulu mfethu not nje kuphela as ukuthi kubreakeke icycle of poverty kodwa ayalekelela futhi nokuthi aqoqe intsha mfethu ingayitholi intsha isibamba inkunzi ingayitholi intsha isingamaphara eseyenza izinto ezisnacks nje kahle lenta evela ngaphansi kamasipala umzinyathi uku kanye nomkhanya kude ichithe izinyanga ezintathu iqeqeshwa kanti ke lokhu kwenza babe sendaweni enhle ukuba bakwazi ukuqhudelana emkhakheni wezobuchwepheshe baphinde ke bakwazi ukudlulisela lolu lwazi kwenye intsha ngaphandle kokuqonyeliswa ngezicucu baphinde ke bahlomula ngeinsiza zokubalekelela ukuqhuba lo msebenzi sebezoba nama skills akwazi ukuthi abalekelele bakwazi ukuqhubeka njengale program nje yanamhlanje sebenayo yonke banayo yonke equipment yokwazi ukulungisa ama cellphone ngaphezulu kwalokho sisebenza ne organization uNYDA yophinde wabalekelela ukuthi bafunde ke manje ukuba osoma business umuntu uliphatha kanjani ibusiness nanokuthi ke sikwazi ukuthi ke the next 3 months nje siyaba mentorisha siba coach ukuze bakwazi ukuthi bafunde nabo bakwazi ukuyimela njengosoma business kungokuqala ukuba kube nohlelo olufuze lolu kanti umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uthi ke bayimisele ukuba liqhubekele phambili lolu hlelo njengoba ke elakuleli libhekene nenkinga yokwantuleka kwamathuba omsebenzi abazali abebeyingxenye yalo baphawule kanje le program isisize kakhulu kangabe sibone into eyisimanga thina besingazi ukuthi lawa KZN ngase kube khona abantu abambisholo njengathi abakwazi ukukhanda ama cellphone besazi ukuthi ama cellphone nje into yamaPakistan thina basiyazi siyayiqabuka nje sijabule kakhulu kangangokuthi lapha ekhaya nje umfana wathi mayeselapha esikoleni wangifonela wathi hayi baba qoqani wonke ama cellphone zonke igrabber zama cellphone ngizofike ngiyikhande nangempela kunjalo iyasiza kakhulu iyasilekelela naye umfana usekwazi ukuthi athole amasenti ezindabeni ze1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini Isisebenzi beyisebenzela umklamo wezokulima izwelishe Christian Zion esikhaleni inyakatho nelikaMthaniya eholwa ngumfundisi uJustino Tembe zikhala ke ngokuqolwa kanye nokungaholelwa imali yezinyanga ezine zomsebenzi wokulima eziwenzile esinye salezi izisebenzo nokuzola mzobe landisizi kulezindaba uthi ke baphoqwa sebephakathi nokusebenza ukuthi ke bajoin ibandla lalomfundisi kanye ke neqembu lakhe lezepolitiki iCongregational Christian Unity ukuze ke bekwazi ukuhlomela kulomklamo athi ke bebengakaze batshelwe ngakho ngaphambi kokuthi ke basayine izikontilako zabo zokusebenza inkombane ke phakathi kwesisebenzi nomqashi wenhlangano izwelishe Christian Zion umfundisi uJustino Tembe wakandaya esikhaleni lo mfundisi ke nowakwakhe uqhamukile Mbonambi basoleka ngokuqola baphinde ke bengaholeli isisebenzi imali ke yezinyanga ezinye ngesikhathi ke kuqalwa lolu hlelo lokusebenza babetshelwe ukuthi ke eyokulima le project kuthenga ukuhamba kwesikhathi ke bazobuye ke bahlanze imigwaqo baphekele nalabo abangenayo amakhaya kodwa ke lokho akaze kwenzeke laba ke bathi ke bathuka uma ke sebetshelwe ukuthi ke kuzomela ke bajoine ibandla lalomfundisi kanye neqembu lakhe lezepolitiki okunye ke okwasekufika during ukusebenza sasesitshela ukuthi iproject kahlahle eyabantu bebandla okwakuthola ukuthi thina siqashwa sasingatshelwanga ukuthi komele sijoine ibandla labo okunye futhi sasesitshelwa khona ubaba lo wayesiqashile ube nenhlangano iUCC sasesiphoqelekile ukuthi sijoine leyo nhlangano ngoba okunye kwakushiwo ukuthi if ukuthi singamalungu ANC neIFP iIFP senzelani if singakwazi ukujoina iqembu lakhe lezi isebenzi zithi ke aziziyekelanga ukusebenza kule ndawo kodwa ke zaxoshwa ngumama umfundisi kanye nobaba umfundisi saphinde ke sathola ke nokwesatshiswa uma ke ziveza izikhalazo zazo zithi ke abaqashwe kamumva babesayiniswa ke emagameni alabo ababexoshiwe
Nalokho-ke kwangavumelekile ukuthi babuze ukuthi kungani kwenzeka lokho. I-contract yethu ibibika ukuthi sizosebenza inyanga eziwu-6 kodwa thina sikhonanga ukufinyelela lapho. Ukungafinyeleli kwethu angeve ukuthi siyiyekele thina, samiswa umqashi wethu, sasingeke sikwazi ukuqhubeka nokusebenza. Umqashi wethu mayethi ena akasafune umuntu emzini wakhe. Emva kwalokho agcinanga lapho, kuye kwathi masihlangana sikhala ngezikhalazo ukuthi sifuna izimali zethu. Kwakhona ababoshwayo, kwakhona abathreatenishwayo ukuthi bazolandwa ngenkabi fresh, like mina phindwa kaRorwane engikhulumayo. Ngibe nalo nkinga leyo ukuthi kuthiwa ngizolandwa ngenkabi, ngizolandwa ngamabhokobhoko. Lo mama lo ibekade esitontisa ngenkani, sinetifikethi zakhona eziphathekayo, asinika neziqhano zamapolitiki. Zonke-ke lezi insolo ebhekiswe kumfundisi kanye nowakwakhe baziphikile-ke bathi singamampunge, bona bayazi yonke lento abasolwa ngayo. Le nhlangano yesonto inama-programs aqhubekayo. Njengoba ngibona ngikhona nje kwamanje siyabambezeleka. Kunomsebenzi wosuku nosuku. Lapha-ke esontweni senza kanje. Asifiki sithi umuntu simsayinisa ucontract. Sifika sibuka ibehavior yakhe, sihlala naye enkonzweni. Asikwazi lo ukuthi uqhamuka kuphi. Uma ubungabuka lama date lawa, usho umuntu osebenza ngikhombise necontract le abayisayinile abasayini contract. Kubhalwe kuyo ukuthi umuntu mengareportanga ku team leader na ku manager usuku olodwa akasekho lapha ngoba i-stipend lesi asibaqashelanga uTepa la. Izinyanga yonke sineyinsuku ezinqonyiwe zokusebenza. Mawusoyisebenzile lezi insuku, uma ngabe usebefikile wazosebenza ngokokuthi uya efieldini, wangeza kwi-pray ayukuthi aholi. Ayikho into enjalo. Ithimba-ke libese livakashela endaweni lapho-ke abebesebenzela kuyo. Yiyo-ke ingadi abebesebenzela kuyo, betshala kuyo-ke izitshalo zamaveji. Kanti-ke kuvela ukuthi-ke balikhulu abantu-ke abaqashwe ukwenza umsebenzi kule ndawo, besebenza ngokushintshana. Intsha-ke eziphilisa ngobuciko ngaphansi kwesifunda ugu ihlonyiswe ngolwazi lokuthi-ke ngaphandle kokuba yiciko ingakwazi ukuthi ibe ngosomabhizinisi ngabo ubuciko. Lokhu-ke kusho uSomahlayo Sifiso Gambushe ngesikhathi-ke kuqhubeka uhlelo lokucobelelana ngolwazi ohlelo-ke inkundla Theatre Festival. Ekhuluma-ke neziko lezindaba uGambushe uthi-ke phakathi kokuthekela kolwazi lwebhizinisi baphinde-ke bafundiswa nangendlela yokusiphatha. Intsha ngaphansi kwesifunda ugu ithole ithuba lokucobelelana ngolwazi. Lentsha ethole leli thuba yile eziphilisa ngobuciko bahlukene. uSomahlayo esezakhela igama kumkhakha wezigaqedi isizungu uSifiso Tsoro Gambushe uthi bacije intsha ngokuthi yazi ukuthi ngethalente lokuhlekisa abantu lingakwazi ukuba ibhizinisi ongaziphilisa ngalo. Uma usuyicomedian uziphatha kanjani? Kungabe ukuthi nje ama-comedians kwaziwa ukuthi yinhlanya ama-clown nokuthi unakho ukuthi uziphilisa kanjani ke ngecomedy, because akusesadlula leso sikhathi uba ngisho ukuthi ama-comedians layaziwa njengama-clown, ukuthi uziphilisa kanjani, ukuthi ama-comedians angazi-involve kanjani kwi-mainstream economy of the country as one of ama-businesses akhona wondle ngawo umndeni. Uthi lolu hlelo lokuzocijana ngolwazi bekuhlanganiswa nabadlali beshashalazi nababathola ithuba lokucobelela ngolwazi kwizinkakha kulomkhakha weshashalazi. Siqale ngokuthi senze i-workshop whereby si-workshop abantu kuyona i-theatre nakuyona i-comedy nje ubonile ngilethe uSimphiwe Shembe, ngilethe uNonto Ari, ngilethe uNdlebe, just abantu abafuna ukukhula benze i-comedy ngelinye ilanga ukuthi bazi ukuthi izinto abangazibheka. So ukumeja lama shows awu2 kune element ye-development as well, and also njengoba sayigcina ngo-2019 saphazanyiswa i-COVID, ibuye okokuqala after i-COVID njengoba ku-2023 siyibuyisa isinkulu kakhulu. Omunye wabahlomulile kulolu hlelo uthi kumsize kakhulu ukuba yingxenye ngoba ezobuciko kwesinye isikhathi ezikoleni zishawa indiva. Engakusho ngale workshop isiza kakhulu isikakhulukazi iyouth thina iyouth siyake sibe nomdlandla kakhulu makuze izintweni zobuciko, izintweni zobuciko since ezikoleni ihlele kufundiswa mhlambe izinto zomaths, othisha bahleli benesifiso zokuthi thina sibe amalawyer, sibe odokotela, bayakhohlwa lokho amaciko.
So ukuza lana ku-workshop about i-theatre noma ngithi about i-art nje yonke kusisiza kakhulu because nathi simane sivuselele ngaphakathi ukuthi kusho ukuthi lento i-art into engayilandela futhi ngagcina seyi-career ekugcineni. Umunye wabahleli balolu hlelo uthi bambema sebephumelela ukuthi bazothekela ulwazi kwintsha fufusa. Kuma-workshops we invite abantu aba-prominent, abantu sebe-successful kuyo le industry ye-theatre. We have abantu abakwi-comedy, imajority yabo ke aba-successful ngabantu abasuka within indawo yethu which is iRenkonyeni under Ugu district. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisesayidi. Asiphinde sisishelele futhi ezitolo sobe siqhubeka nazindaba zethu. Sakwamukela ke mbukelo usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithe izona ehamba phambili. Neyezimoto.Ukhetho Isilo samabandla lubhekwe ngabomvu Lokuchibiyela eMgungundlovana kanti ke Central kuyokuphuthula imigwaqo omkhulu. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.54 maqhathaniswa nedola laseMelika, libu-23.38 maqhathaniswa nopondo waseBritain, libu-$20 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libu-$1,947.62 i-ounce, kutholo ngahluzwe wona bu-$74.29 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Umngcwabo wenkakha eyaqeqesha ke iqembu lesizwe Bafana uClive the Dog Barker uzosengathwa ke uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal kusasa eThekwini ngenhloso yokuhlonipha okugcina lo mqeqeshi. Lokhu kwekulandela uNdunankulu kulesi sifundazwe epaleleke umengameli emnxuso kuba ke umngcwabo kaBarker uhlonisheke ngokwezinga kahulumeni wesifundazwe ngenxa yamagalelo akhe ebholeni likanobhutshuzwayo. uBarker ke udlule emhlabeni ngomgqibelo odlule kulandela ke kuqinwa yisifo iLewy body dementia okuwukuhloka komqondo okudala ke imithambo yegazi. uBarker ke wayecija Bafana ngesikhathi ke inqoba iAfrica Cup of Nations ngo-1996 nangesikhathi ke ezibekisela ke indawo kwendebe yomhlaba ka-1998 eyadlalelwa ke eFrance. Nasi ke isimo sezulu lesingalindeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe asihlangane kusasa futhi ngazi isikhathi esifanayo. Nisale kahle emakhaya.